Usihlalo wekhomishana uthi bona njengekhomishana bawenze ngendlela efanele umsebenzi wabo. From our side, we have done what was expected of us in terms of the constitution and the law. Uthi bakhona abanye abantu abasuke bengeneme ngey'nqumo zabehluleli ey'nkantolo, kodwa bakaze banquma ukuthi bangezi njengoba yena uZuma enzile. There are many people who appear in our courts every day who have concerns about magistrates and judges, and they all appear and they do not refuse to appear just because they are unhappy. Uthi namanje asamile amacala kaZuma avulelwa wona yize segwetshiwe ngenxa yokungawuthobeli umthetho wekhomishana. The criminal complaints that were laid with the police, they remain and they stand, but we will have to apply our minds. Usihlalo wekhomishana uthi kade ethola ukuhlaselwa okuvela kwabengumengameli wezwe, kodwa akanavalo. I have personally been subjected to various attacks by Mr. Zuma. NgoZibandlela nyakenye ikhomishana yanikele enkantolo engenkulukazi kuleli zwe iyocela ukuthi iphoqe uZuma ukuthi avele kulesi sigcawu. Kwathi-ke ngoMasingana nonyaka inkantolo yomthethosisekelo yase ikhipha umyalelo othi uZuma akavele ekhomishaneni aphinde ethule ubufakazi. Ngenyanga eyalandela lapho uZuma wala ukuya ekhomishaneni, wakhipha isitatimende sithi angeke aze alibhade. Izolo-ke ubesegwetshwa isikhathi esingaphezu konyaka esejele ngenxa yokungalandeli umyalelo wenkantolo yomthethosisekelo. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC.